ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda, ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba, ngise kulabo abathi ngalahlwa uma, ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni, ngise kulabo abathi bayintandane, azothi ngindoda abafelokazi, athi nguyise wentandane, ngise kulabo abanganamduduzi, ngise kulabo abahlukumesekile, ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene, alibonke igama likaJesu. uKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Umunjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Thank you for coming. We are greeting those who are watching us on Facebook. Let us appreciate them by clapping of our hands. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tonight, ngifisa ukukhuluma ngesihloko esithi how to receive help from God. How to receive help from God. Iqiniso lithi as abantu siphila empilweni, at one stage or the other, we will find ourselves in a position where we need help from God. Uma sithi siyaqalaza kubantu siyofuna usizo kubona, kunesikhathi lapho khona uthola ukuthi amandla abantu noma usizo ongalithola kubantu luba limited. Alibonge igama likaJesu. Empilweni nje kunezimo ezidinga ukuthi uNkulunkulu kuba uyena ongenelelayo ukuze ukwazi ukusizakala kuzona. As long as uNkulunkulu engakangeneleli kuleso simo sakho, kunezinto empilweni yakhe ezingeke zizalunga. Angazi noma nikhona nibazalwane. Zikhona izinto ezilingana namandla abantu ukuthi bakwazi ukukusiza kuzona. Angazi noma nikhona nibazalwane. Bese kuba khona izimo othola ukuthi zingaphezulu kwamandla abantu abanawo abangakusiza ngawo. Izimo ezidinga ukungenelela kaNkulunkulu esimweni sakho. Alibonge igama likaJesu. And iqiniso futhi lithi njengoba siphila baningi abantu abafunayo ukureceive noma ukuthola usizo uNkulunkulu, but akusibo bonke abalitholayo usizo uNkulunkulu. Why? Because people do not know ukuthi how to receive help from God. Alibonge igama likaJesu. So kuyenzeka ke inkingi uthi zihlukahlukene. Wena uyasibona isimo sakho uthi uyabona la sengizamile naloku ngakuzama naloku ngakuzama naloku ngakuzama sengidinga ukungenelela kukaNkulunkulu. So namhlanje ngifisa ukukhuluma nawe ngaleso sihloko, how to receive help from God. Into yokuqala ngifuna ukukunikeza isiqiniseko ngayo ukuthi uNkulunkulu is willing to help you in whatever situation obhekene nayo, in whatever situation to go through yona. Alibonge igama likaJesu. He is willing to help you and he is able to help you. Alibonge igama likaJesu. Inkinga wena ongakwazi ukuthi usizo uNkulunkulu ulamkela kanjani. How can you receive help from God? Alibonge igama likaJesu. Now, uncwadi yamaHubo 118 verse number 13. Lithi, you pushed me violently that I may fall, but the Lord helped me. Umbhali wencwadi yamaHubo lo uthi wangiphusha ngolaka nangodlame nangamandla ukuba ngiwe, kodwa uNkulunkulu wenze njani bazalwane? Wangisiza. La umbhali wamaHubo uveza isima edlula kusona lapho khona izitha zakhe zazifisa ukumbona ewe phansi kuphelile ngaye. Alibonge igama likaJesu. Zamphusha ngamandla ngesankahlu ngodlame, kodwa uthi the Lord help me. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akavumanga ukuthi ningenzakalise. Nikhona yini webathandekayo? Now umbhali wamaHubo uDavide
siyazi ukuthi uyena esikhathini esiningi oveze uNkulunkulu njengomsizi wakhe. Ingakho uma ufunda incwadi yamaHubo uzathi ngiphakamisela amehlame ezitabeni athi usizo lami livela kuphi na, athi usizo lami livela kuJehova yena owenzile izulu nani nomhlaba. uDavide wayenesambulo sokuthi uNkulunkulu umsizi wakhe. Angazi noma nikhona yini bazalwane. kuDavide did not matter ukuthi esiphi isimo athi go through sona. Every time kwamebhekene nenkinga wayazi ukuthi uNkulunkulu umsizi wakhe. Uyena uDavide ositshelile wathi bengimncane kodwa namhlanje sengikhulile, athi angizange ngimbone olungileyo eshiwe yedwa nabantwana bakhe behluphekela ini isinkwa. Why? uDavide wayemazi uNkulunkulu njengomsizi wakhe. Alibonge igama lenkosi. Azathi the Lord is my shepherd, I shall not be in want. Ngoba nangale ikhathi khona edinga khona wayemazi uNkulunkulu ezumsizi wakhe. Uma abantu befuna ukumhlasela uDavide, befuna ukuqeda ngaye, umthola uDavide athi wena Nkosi, you are my fortress, uyinqaba yami. Alibonge igama lenkosi. Athi you are my fortress, athi you are my fortress and you are my refuge, athi you are my shield. Alibonge igama lenkosi. Wihawulami, wisiphephelo sami, uyinqaba yami. Alibonge igama lika Jesu. Athi uDavide wena Nkosi ungamandla ami, you are my strength. uDavide umazile uNkulunkulu njengomsizi wakhe kuzo zonke izimo adlula kuzona. Nikhona nibazalwane. Nawe ke namhlanje ngifuna ukuthi ziningi izimo ongabhekana nazo empilweni, ngenze ukuthi ezinye azikafiki, ezinye zisazofika, ngoba as long as you are here on earth there are times of challenges azodinga ukuthi uNkulunkulu angenelele esimweni sakho. Ingakho uma ufundisa lenkosi kwincwadi yaMshumayeli chapter 12 lithi khumbula uJehova, remember your creator in the days of your youth. Singakafika isikhathi lapho khona uthi awuthokozi, ngoba kusho noma izinto zingahamba kahle manje, but there will be a time and there will be a point in empilweni yakho where you will need uNkulunkulu angenelela. Ngazi noma nikhona nibazalwane. Kumnandi ukufika kwama challenges uNkulunkulu engakuwe, ngoba uzathi umpostoli Paul, I mean lize lithi lenkosi, if God is for us who can be against us. Base lithi greater is him who is in us than the one who is in the world. Bakhona enabazalwane lapho suke khuluma umuntu obhekene nezimo, kwasho ukuthi uNkulunkulu ufika eqala kuyena izimo zingakafiki. Alibonge igama lika Jesu. But what I like about God ukuthi noma ke kuthiwa ke inkinga zifike eqala yena wafika late. Alibonge igama lika Jesu. As long as umabiza sabelwe. Alibonge igama lika Jesu. Hayi umabiza wenze njani bazalwane? Asabel othe ngibize ngosuku lokuhlupheka, wathi mina ngizokukhulula bese wena uyangidumisa, bayangizwa nabantu kaEfo. Lo uNkulunkulu anganandaba ukuthi umbize nini, kodwa kuwise kakhulu ukumbiza kusaeli. Alibonge igama lika Jesu. Kodwa noma izimo sezikushayile, kodwa lo uNkulunkulu akadelani. Lithi iBhayibheli umlahlwa kubantu akasiyi umlahlwa kuye. Alibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu lo okuthanda ngothando olumangalisayo. Noma sekuthiwa udeliwe, abantu sebekulahlile, abantu sebetha uyuba yilutho, kodwa ngenxa ukuthi wakhiwa ngomfanekiso wakhe, uNkulunkulu still sees ivelu kuwe. God still believes in you. God still believes that your life can change, your situation can change. Alibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu uyazi ukuthi wena asangawubhala umlando wakho omusha. Alibonge igama lika Jesu. Kuvulwe a new chapter. Lithi iBhayibheli umuntu emeKristu Jesu uyisidalwa esisha, bheka okudala kuyadlula kodwa kuvela okusha. God can still be your helper. You see, sometimes kunabantu empilweni yethu abasurroundile. Kwesisikhathi ngaba abafowethu, kwesisikhathi ngaba auntie bethu, kwesisikhathi ngaba abazali bethu. And when they disappoint us bengasizi, mhlawumbe udinga imali yokufunda, mhlawumbe udinga lokho nalokho, when you don't get help from them, you walk around une bitterness, une anger, uthi why bengangisizi. Alibonge igama lika Jesu. Abanye le anger ize ibe to the point yokuthi njoba bengangisize kusho uNkulunkulu akangifuni mina. I have come to tell you the devil is a liar. Alibonge igama lika Jesu. Ukuthi abantu bakulahlila kusho uNkulunkulu ukulahlila.
ukuthi abantu bakukhohliwa kusho ukuthi uNkulunkulu ukukhohliwe, ukuthi abantu abakuthanda kusho ukuthi uNkulunkulu akakuthandi. Alibonge igama lika Jesu. Vese awucreatewanga yilabantu abakulahlile, kodwa wena okaNkulunkulu. Inkinga yakho ukuthi ulahlekelene naye, inkinga yakho ukuthi awumenzanga obomsisi wakho, inkinga yakho ukuthi lokumbalekela. Alibonge igama lika Jesu. Menze abomsisi wakho. Angazi noma uyangizwa yini nami. Akukhathalekile ukuthi yini ekuhluphayo noma yisono, ungamenza abomsisi wakho ukuthi uphume kulezo zimo eziqindezele ezikwenze waba isigqila sesono. Bayangizwa yini abantu? Ngenzeka ukuthi abantu bonke bakulahlile, akekho ufuna ukuma nawe, but lo nkulunkulu ufuna ukuma nawe. Abomsisi wakho naseyikhathini zosizi, naseyikhathini ezinzima. Lalela, akabaleki noma sethi ufakwe emanzini amaningi, akabaleki noma kuthi ufakwe emlilweni, akabaleki noma ufakwe emabhubesini, akabaleki nala khona sekumulwandle olubovu phambi kwakho. He's able to make the way where there is no way. uNkulunkulu ongena nawe emalangabini amalingi, amalangabini amaningi nikhona nibazalwane. He will not fail you. He will not fail you. Akaza afele noyedwa umethembayo. Alibonge igama lika Jesu. As long as ephikelela ekumethembeni. Athi uMahebheru 13 verse number 6. Athi so we may boldly say, the Lord is my helper, I will not fear what men do to me. Alibonge igama lika Jesu. Now uNkulunkulu can be your helper in any situation or to go through yon. Now, how can you receive this help from God? Matthew 11 verse 28. Uthi zanini kimi nina nonke enikhathele nensindwayo, ngizokwenza njani? Ngizoniphumuza. uNkulunkulu zanini kimi. Sinenkinga ke yabantu kufanele mefanele beze uNkulunkulu banikeza uNkulunkulu ama excuses why bengafuna ukuza kuye. They want to receive help from him, kodwa abafuna ukuza kuye. Bafuna uNkulunkulu ayiphonse lento abayifunayo, abafuna ukusondela. Athi James 4 verse 18 athi sondelani kimi kanjalo nami kini. Angazi noma nikhona nibazalwane. Inkinga abantu abafuna ukuza kuye, bafuna ukuthi ngiyephonsa uNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Abafuna ukuza kuye, kodwa uthi uNkulunkulu woza kuye. Uyabona njengoba ngimi la stage, uma kukhona into idingayo kimi, ukuze uyamkele kahle sondela woseduze, ukuze uyithole lento. Inkinga yethu sifuna ukusiza uNkulunkulu sibe sikude naye, siqhelelene naye, simzibile. Andibonge igama lika Jesu. Kuthi noma simeme ukuthi asize kuye, we give God lot of excuses. uNkulunkulu woza umuntu omusha. Hayi ngisamncane mina. Izinto zomhlaba zisamnandi. Athi uNkulunkulu woza umuntu omdala. Hawu sengiguge kangaka. Ngiqale phansi into entsha. Qale phansi into entsha. Ngiqale phansi manje kuthiwa sengisindisiwe, sengimdala ngingaka. Ingakaze kukhulunywe ngendaba yensindiso ekhaya la kwami. So ngizoqala into entsha. Lalela, uma into entsha iphiliswe uyayidinga. Uma into entsha inamandla ukuthi kade uhlezi lapha egqilazekeni, akusho ukuthi ufanele ukuqhubeka uhlale khona sewuzwile ukukhanya. Alibonge igama lika Jesu. Ungahlala emzini okhanyisa ngamakhandlela, ugesi usukhona? Awunikhona nobazalwane? Sawukhona phela ugesi manje. Ungaloku uphila ngemqala yenkukhu iKentucky sayikhona phambi kwakho. Ulokuthi ngidla ama walking and crying. Sayikhona inandozi. Ayibona ikhona nobazalwane. Mhlazana kufika ugesi emalokishini. Abantu bathatha amakhandlela bawabeka eceleni. Ngoba engababonisi kahle wafika ugesi wakhanyisa kahle. Ivangeli lika Kristu Jesu linjalo. Likufika usesontweni. Lifika likhanyise ba. Awunikhona nobazalwane. Bese uyabona ukuthi uyazi bengithi ngiyabona ngaleli lambu, kodwa manje sekufika ugesi sengibona kangcono. Manje usafuna ukuhlala ekhandleleni ugesi usukhona.
lapho khona kuthi mekuthiwa kuyashunyayelwa nomfundisi wakhona athi bazalwane sonke siyafuna bazalwane akekho setholile sonke siyafuna ikhandlela ebumnyameni sonke siyafuna bazalwane no masamkela uJesu ukukhanya izwi lakhe futhi liwukukhanya meke langena kunendlela esibuka ngayo impilo different kunendlela kade sibuka ngayo izwi laNkulunkulu lifike licacisa ezinye izinto ekade zingacacile empilweni ngoba izwi lakhe lidala izinto ezintsha empilweni yethu nikhona enibazalwane izwi lakhe lifana nesande esikhephula amadwala mase kufika izwi lakhe kuba khona izinto ezowohloka ekade sibophe impilo yakho ngoba lithi iBhayibheli nokulazi iqiniso lokunikhulula ngeke uzwe ivangeli likaKristu Jesu impilo yakhe ifane nakuqala ngiyangizwa nibazalwane insimbi ezinye lena nikhona enwe bazalwane hayi meke wangena kuyo uyasindiswa anakupheli lapho ungena uphuma ufumane ini idlele nikhona enwe bazalwane ngeke uhlangane naleli vangeli still lokuhamba ngestep ongazi ukuthi ngizosibiza ngokuthi isana alibonge igama lika Jesu Jesu mefika empilweni yakho kuyacaca nawe futhi uyacaca nje alibonge igama lika Jesu manje wafika nje uJesu yonke into yakho mawukholwa njengokusho kombhalo izinto ziyacaca alibonge igama lika Jesu so now uthi ke mina nonke nikhathele izani kimi ngizothi njani ngizongiphumuza ngikangakhinta kizolo ukuthi baningi abantu abahamba baze bayiqhenye uyitshela ukuthi balule empilweni kanti akulula lutho bayasindelwa ngaphakathi sithi silele thina sihonqa bona bayakhala imicamelo yabimanzi ngoba bayasindelwa emphefumulweni ziningi izinto ezibakhathazile ezibasindayo emphefumulweni alibonge igama lika Jesu emphefumulweni abantu abasindwa izono kuphela no why abanye bazibafuna ukuzibulala uyazi ukuthi abanye basindwa nama mistakes ababawenza they cannot forgive themselves abanye mhlambe bakhipha izisu abanye mhlambe babulala abantu abanye mhlambe bagxoshisa abantu emsebenzini secretly ziningi izinto abantu abazenzile othola ukuthi kulukhulu ukuthi bazithethelele lezo zinto ziphenduka zibe umthwalo emphefumulweni wabo alibonge igama lika Jesu kodwa nangu uJesu who's able to wash even your guilty conscience away ahlanze unembeza wakho alibonge igama lika Jesu of the sins of the past that you have committed nikhona enibazalwane omunye asindwe ikona lokuthi akamazi ubaba wakhe akamazi uma wakhe kumsinde lokho omunye asindwe ikona ukuthi uxakekile bonke abantu around yena bayaphumelela kumsinde lokho nikhona eniwe bazalwane omunye akasindwe ifiye nje asabe nje angazi na ukuthi usabelana asaba azabona ngisho izithunzi bekuthiwa kuyacinywa la kunabantu esike mesicima lo gas la bascream ukuthi abakwazi ukuhlala la kumnyama khona basindwa labo bantu alibonge igama lika Jesu njalo mebelala funa kuba khona ilambe elikhanyayo ngoba kunento engaphelele la kubona baphila ande umoya wefiye bacindezelekile abazi basabani kodwa bayasaba I pray that God will deliver you in Jesus' mighty name. God will deliver you in Jesus' name. Alibonge igama lika Jesu. Ziningi izinto abantu abadinga ukukhululwa kuzo. But ingakho uNkulunkulu ebamema athi nina nonke senikhathele nensindwayo. Ngoba uma uNkulunkulu mawusazibona unqesta, mawusabona uhlakaniphile, mawusazibona ususiyazi, uNkulunkulu cannot force himself kuwe. uNkulunkulu uyakulinda. Usho ukuthi inkosi hayi sengibonile ngiyakudinga empilweni yami I need your help ingakho lethi iBhayibheli kwincwadi yesambulo bheka ngimi ngasemnyango ngiyanqonqotha kodwa umuntu emezwe izwi lamavule ngiyongena ngidle naye adle nami uNkulunkulu ngeke aziforce empilweni yakho kodwa uNkulunkulu uzonqonqotha uyabona njengoba ngishumayela lithi iBhayibheli manje lizwe izwi lakhe ningazenzi izikhuni inhliziyo zenu so njengoba ngishumayela nje uNkulunkulu is knocking at your door uthi I want to come in your life and be your helper munye ukasindwe izingane zakho uthi ziyahlupha zidla iwunga kukusinde njalo lokhu uthola ama report usegqekezile usentshontshile usethatha iselfone usethatha iCD usebamba umuntu inkunzi lezo zinto ziyamgqilaza umuntu emphefumulweni khona bazalwane so you also need helper but the good thing is uNkulunkulu wozani kimi ngamanye amazwi uNkulunkulu is ready to help you uNkulunkulu is ready to be your helper nikhona iniwe bazalwane abanye bakuthanda ukukholwa kodwa abanawo amandla
uthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli laba abamamukelayo wabanika amalungelo ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Bese iBhayibheli okuzela uNkulunkulu kuyalinqoba izwe, ngoba uNkulunkulu mefika empilweni yakho uzokwenza ube umnqobi. uNkulunkulu mefika empilweni yakho uzokwembathisa amandla nelungelo lokuthi ube yini umnqobi. Ukusizwa lokho uNkulunkulu empilweni yakho. Mani khona ithani amen. Wesibili, how can you receive help from God? Have faith in him. Have faith in him. uNkulunkulu akabasiza abantu ngoba bedabukisa. Angiphinde futhi. uNkulunkulu akabasiza abantu ngoba bedabukisa. uNkulunkulu akabasiza abantu ngoba bebalisa. uNkulunkulu akabasiza abantu ngoba behamba betshela bonke abantu usizo labo. Kodwa uNkulunkulu usiza abantu ngoba beza kuye ngenhliziyo ekholwayo ukuthi inkosi, you can help me. Funda iBhayibheli ucheck bonke abantu uJesu abasiza ezimweni ababedlula kuzona. Babathi mebefika kuyena uJesu, omunye wabo uBhatimeyu umufunda uMark chapter 10 verse number 50, 52 and 53. Mawufunda lapho you will discover ukuthi 51 and 52 and 53. You will discover lapho ukuthi uBhatimeyu lithi iBhayibheli wayengaboni, wayengakazabona. Na uyezwa kuthiwa nangu uJesu. Kusho ukuthi wayesezwile ngemsebenzi kaJesu ukuthi uJesu sebasizile abantu abasezimweni ezahlukahlukene. Akade bengahambi sebeyahamba, akade bengaboni sebeyabona, akade bengezwa sebeyezwa, abafile bayavuka, abanokhoko bayaphulukiswa. Alibonke igama likaJesu. So uBhatimeyu usezwile. Lithi iBhayibheli wathi emewuzwa umsindo nomdumo uthi kwenzakalani, kodwa hayi uJesu waseNazaretha uyadlula. Lithi iBhayibheli wamemeza ngephimbo lakhe elikhulu, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Kwangathi uJesu uyaziba ngoba kubalekile ukuthi uphikelele mawufuna usizo uNkulunkulu. Ngoba kuba khona izimo ezifuna ukuma phambi kwakho nokuthi wamkele inusizo uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli isixuku samthulisa sathi thula, kodwa le ndoda yaphikelela yathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Saphinda isixuku futhi samthulisa, yaqhubeka indoda yamemeza, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Wathi uJesu mletheni la. Lithi iBhayibheli uJesu ethi akalethwe again, indoda eyayifake ijazi lempumputhe noma ingubo yompumputhe yathatha ijazi layo ingakaphili noma ingubo yompumputhe yayikhumula yayilahla phansi. Ithe ifika kuJesu ayisayimbethe ingubo yompumputhe. uJesu ubuza umbuzo ukuthi ngikwenzeleni, ngoba kunabantu abathulayo. Sithi abakhulume, sithi thandaza wena uthule. Impumputhe yamemeza. Uyabona nje basilafa nokumemeza. Awunikhona nibazalwane. Mangithi thandaza thandaza, ngoba kuloko kuthandaza kwakho khona into ezokwenzeka. Ungathula abanye bekhala bathi inkosi yami ye, inkosi yami ye. So impumputhe yamemeza. Mayimemeza impumputhe ifika phambi kwaJesu ayisayigqokile umpumputhe bayo, which means yes ikholwa ukuthi mina nompumputhe ngiyahlukana nabo. Angazi ukuthi njoba kule mvuselelo yini oze ukholwa ukuthi kule mvuselelo ngiyahlukana nalesi simo, kule mvuselelo lokugula kuyasala, kule mvuselelo lemoya kade ngihlupha iyasala. Angazi noma nikhona nibazalwane, ngoba ngeke umemeze uJesu angathi pay attention to you. Nikhona nibazalwane, masuphambi kwaJesu isimo sakho kumele sishintshe. Lithi iBhayibheli lami yama phambi kwaJesu wathi uJesu ufuna ngikwenzeleni. It is always interesting ukubona ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu uma eza uNkulunkulu nakuba uJesu ebona ukuthi akaboni, kodwa uJesu akathathi for granted ukuthi lo muntu ufuna ukubona. Uyambuza ukuthi ufuna ngikwenzeleni. Na uyangichaza ke lo mbuzo kaJesu, ngoba ma uJesu ebona ukuthi umuntu akaboni ebese azobuza ukuthi ufuna ngikwenzeleni, which means beside the issue yakho yokubona ikhona enye into engakwenzela yona. In case if you are not interested ukuthi ubone, yini enye ofuna ngikwenzele yona? Angani manikhona nibazalwane. Mhlambe we have not noticed ukuthi le ndoda lithi iBhayibheli yayingaboni. Number 2 lithi iBhayibheli yayibheka, which means le ndoda yayiphila ngokucela. Angani manikhona nibazalwane.
Lento yacela into eyodwa yathi kuba ngibona ukuba yathi inkosi ngifuna ukubona bese ngihlukana nokuphila impilo yokucela ngingabi ibheka wena nkosi ube umsisi wami yayizokwenzeka angani makhona bazalwane so yacela into eyodwa yathi inkosi ngifuna ukuba ngibona so yaqhubeka ngokuba ibheka kodwa yabona uyamazulu azalo wangena ezulwini empofu alibonge igama lika Jesu. Now which Jesus is very interesting uthi ukukholwa kwakho kukusindisile uthi your faith has made you whole ukukholwa kwakho kukusindisile so le ndoda yayinokholo lokuthi kwazi ukubona yayinganalo ukholo lokuthi sizakale kulesi sinye isimo angani manikhona nibazalwane akuyenze uhambe naye ukwazi ukukholwa ukuthi mawufa ungene ezulwini uzongena futhi ngempela ezulwini kodwa what about these other things alibonge igama lika Jesu awubuzo seduze ulele noma ulalele awumbuzo ulele noma ulalele awumbuzo wesithathu ulele noma ulalele alibonge igama lika Jesu lithi ke iBhayibheli lam lendoda wasethi uJesu your faith has made you whole ukukholwa kwakho kwenze njani kukusindisile so sekuyacaca ukuthi uma siza uNkulunkulu noma masifuna usizo uNkulunkulu kumele size kuye simukholwa simethemba ukuthi unamandla okushintsha isimo sethu alibonge igama lika Jesu I believe ukuthi izinto uNkulunkulu azenzile nendalo yakhe yonke it's powerful enough to convince you ukuthi this God is great angelinganiswe nalutho awucabanga usawuta ufake lapho olwandle amasaka mangaki uNkulunkulu awafaka lapha olwandle ukwenza loluya lwandle lube nosawuti yazi ukuthi lonto iyodwa nje fanele iconvince ukuthi uNkulunkulu akadlali haleluya now thina zonke izinto esizifaka thina emanzini anosawuti uthi uma uyitest uzithole ezinosawuti kodwa lo uNkulunkulu uzombona ukuthi mkhulu kangakanani ufish wawufaka olwandle olunosawuti kodwa uma ukhipha ufish awunasawuti sekungabona ukuthi lo uNkulunkulu ungakanani angani manikhona nibazalwane lo uNkulunkulu okwazi ukukhanyisa ilanga enze kube umnyama abeka inkanyezi zingawu zonke izinto zibe ziwa ezibekwa lapha emoyeni kodwa yena ukwazi ukubeka ilanga lingawu akwazi ukubeka inyanga ingawu abeka inkanyezi zingawu awubeke wena ubone ukuthi kuzokwenzakalani ake sibeke bazalwana sibone nama ke ngibeke uyabona but uNkulunkulu yena wabeka inkanyezi zahlala zathi nqi alibonge igama lika Jesu sesewungabona ukuthi lo uNkulunkulu unzima lo uNkulunkulu mkhulu ukuthi wena omenze wamncane empilweni yakho wena omenze wamncane enhlizweni yakho wena omenze wamncane engqondweni yakho kodwa yena mkhulu bangizwa ngabazalwane yena mkhulu so you have no reason not to believe God because yonke into ayenzile it is just amazing yonke into ayenzile yamangalisa kwa wena uqobo lwakho nje uyamangalisa uyazi kwakona kuyamangalisa ukuthi ungathi ngizalo ubaba oyedwa nomama oyedwa ningaphumi nifana ncamashi kwa yona lonto yamangalisa alibonge igama lika Jesu thina masixova izinkwa sayishaya ngofla owodwa sayifaka ku-oven owodwa siphuma sifana nikhona nibazalwane kodwa uNkulunkulu ku-oven owodwa Jesus inhlama nayo yonke into kuphuma into ezingafani noma ngathiwa ziyafaka kodwa ngeke yifane encamashi ngoba into enoNkulunkulu inesimangaliso phakathi so you have no reason ukuthi umdoubte ukuthi lo uNkulunkulu mkhulu kangakanani ngoba wena uwena you are such a miracle wena uwena uyisimangaliso wena uwena kwesisikebe kufanele uvele uyibuke wena bese uyacaba ukuthi kambe ngelinye ilanga ngaba mafinyila ngihlazana ngiphuma kubaba ngiyongena kuma ngangamafinyila kodwa buka lamafinyila ukuthi asenjani manje leyo nto iyodwa ikuphendula ukuthi Jesu mkhulu ngoba kulamafinyila inkosi usukhipha amehlo kulamafinyila wakhipha amazinyo kulamafinyila kuphuma izandla kulamafinyila inhliziyo ama kidneys inyawo yonke into uNkulunkulu uyisimanga ukwazi ukushintsha amafinyila uwenza into enje ayifana ngikukholo ngikwethemba
ngamanye amazwi imvelo yonke kaNkulunkulu iyashumayela. Imvelo kaNkulunkulu yona iyodwa ubuka yona bekufanele ukubona lo nkulunkulu unamandla. So ke kulesi simo ke lesi ngabe sinkulu yini kunaye. Ingakho abuza uAbraham, what is there anything too hard for the Lord? Alibonge igama lika Jesu. Bekufanele ukubuka isimo sakho bese uthi lesi simo asisikhulu kunoNkulunkulu. Bese wenze njani? Bese uthi inkosi ngikhetha ukukholwa ukuthi you can be my helper in this situation. Angazi mabangizwe nabantu. So have faith in God. You cannot receive help from God because of udabukisa. You can only receive help from God if you have faith in Him. Incwadi yamaHebheru izikusho lokuthi without faith it is impossible to please God. But he who comes to Him must believe that He is, and that also He exists. That also He is the rewarder of those who diligently seek Him. So when you come to Him, He expects you to believe Him that He can help you. That's how you receive help from God. Number three, listen to His servants. Lalelani izinceku zakhe. uNkulunkulu emefuna ukusiza umuntu uthuma umuntu azoba phakathi kwabantu ebese khuluma into uNkulunkulu afuna abantu bayizwe ukuze abantu baphume enkingeni. That's how God help people. That's how you can receive help from God. Alibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu uthuma umuntu ukuthi kosizakala umuntu. Abantwana bakaIsrael bathi besenkingeni beseGibhithe. uNkulunkulu wathi ngizwile ukukhala kwabantu abami. Wasethi kodwa ngehlile ukuzoze njani ukuzobasiza ngibakhiphe kuleliswe lobugqila laseGibhithe ngibayise ezweni that is flowing with milk and honey. Wasethi Moses hamba wena kodwa uthi wehlile kodwa hamba wena Moses. So ngamanye amazwi uNkulunkulu uma efuna ukukusiza uthumela umuntu kuwe. Njoba ngimilela ngimla njengesithunywa sikaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna ukukusiza. So bonke abalalela uMoses baphuma eGibhithe. Bonke abalalela uMoses bafinyelela la wafuna bafinyelele khona. Bonke ababe nenkinga noMoses abafinyelelanga. Bonke babe complaina ngoMoses abafikelelanga. Abanye bafele ehlana. Ngoba uNkulunkulu emafuna ukusiza uqasha kumuntu akhulume ngomuntu ngoba ma uNkulunkulu uthi akayikhulumele nawe wena oqala ongabaleka. Ngoba ngeke ukumele ukukhuluma kwaNkulunkulu emezikhulumela direct kuwena. So uqasha kumuntu ukuze wena uzomuntu ingakho umuntu enkinga nomuntu senkingeni. Ngiyangizwa abantu bebethandaza bathi baba asifuna ukuzwa yena. Sifuna ukuzwa wena. Hey. uNkulunkulu uqasha voice kwi-voice uqasha endodeni. Alibonge igama lika Jesu. Ma ungafuna ukuzwa indoda usenkingeni, ufuna ukuzwa direct from Him. Direct. Masikhulume into ekubusisayo, Nkosi ukhulumile. Masikhuluma into erebukayo necorrectayo, hayi. Shumayela into ayithandayo. Hayi namhlanje uNkulunkulu ebehlezi kuyena. Mhlazane khuluma izinto ezikuchallenge ukuthi get out of the comfort zone. Hayi, fanele sibuye silalele ngomoya. Trying to be spiritual. Nikhona nibazalwane. So uNkulunkulu in every generation God will send somebody to you ukuze usizakale. That's why kwakhona abaprofeti baNkulunkulu. uNkulunkulu athumele bona ukuthi abantu basizakale. Nikhona nibazalwane. Even ngisho kwi-case kaLazarus efile. Sathi sicebi ngicela ukuthi kuvusa umuntu kwabafile. Ahambe ayoshumayeza abafowethu kwathiwa uma engezwa laba abasela abaprofeti. Noma ngavuka umuntu abafile ngeke baze bezwe. So uNkulunkulu mefuna ukusiza uzothumela umuntu. Njengoba sila ngoba uNkulunkulu ufuna ukukusiza. So silalele. Ngeke uze qhamuke ingelosi enamaphiko. Uma uNkulunkulu ufuna ukukusiza ngoba uzobaleka. Wona uqala uzobaleka. So uNkulunkulu ufuna aqhamukise umuntu na ngoba uzoqhamisa umuntu okulevel yakho. Kodwa manje inkinga yethu sinama excuses. Mase kufanele silalele umuntu. Ma umfundisi emncane ingane le ayikaboni lutho.
ngane la ekabona ilutho mayisemdala hayi leli khehla liyasozelisa mangathi ufundile unesingisi esimnandi hayi ukhuluma kakhulu isingisi asizwa kahle mesiphethe isingisi hawu kodwa isingisi sakhe sihlephukile mayehluphekile kushumayeza ngoNkulunkulu osizana ukuthi awu uma uNkulunkulu wakhe sizana wayabe nje yena mayiqhamuke se right ezokushumayeza ngoNkulunkulu osizana usho kahle phela yena ngoba use right. You allow the devil to give you excuses not to listen kulothunyelwe. Omunye athi alesalizwile izwi athi ukuthi inkinga nje kuleli sonto kugcwele abantu abasha. Inkinga kugcwele izingane. Hey, uNkulunkulu akayena owezalukwazi, uNkulunkulu akayena owezingane, uNkulunkulu wabo bonke. Yingakho nangesikhathi saJesu laba abadala wahamba nabo uJesu bazi bayitshela ukuthi uJesu wabadala. Kuthe mase sifika ingane sifuna ukusondela kuJesu bazama ukuyivimba ingane wathi uJesu vumelana abantwana beze kimi. uJesu wabo bonke. As long as ikhulunywa ngoJesu whether usuyisalukwazi esina 70 years woza noma umuntu omusha usayi teenage usanamandla woza. Alibonge igama lika Jesu ngoba uJesu owabo bonke akezanga kwabadala nakwabancane. So stop all these excuses that you have. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyafuna ukuya kodwa manje ngathi kuyaswenka kakhulu kuleli sonto. Kodwa at the same time awufuni ukuya kulabo abafaka iuniform. Uyinkinga wena. Makukhaliswa le instrument lo hawu kunomsindo too much. Makuya la khona iculo ihymn hayi bayalalisa. Yini inkinga yakho? Allowing usathana njalo akunikeza ama excuse okubalekelana noNkulunkulu. Ukuze uhlale ungorose ungalitholi usizo kuNkulunkulu nikhona enibazalwane. So have faith in him, listen to his servant. I'm about to close. Okwesine, follow him. Mawufuna usizo uNkulunkulu uyalandelwa. Njoba babephuma nje eGibhithe babelandela insika yefu. Nikhona nibazalwane. Kwafuna balandele nensika yomlilo. Ubusuku nemini. It was representing the glory of God. So they were following God to the destiny uNkulunkulu ababekele yona. Kunendawo uNkulunkulu ayehlelile ukuthi usizo lwabo kuliprepare la eKenani abalidingayo. So noma bangaxakeka kwesikhashana la edesert kodwa I've prepared a place for them. La usizo lonke abalidingayo bazolithola khona. Nikhona nibazalwane. So uNkulunkulu wenze njani bazalwane? Uyalandelwa. Uyazi ukuthi nabo bonke abantu abanye abasizo uJesu, abanye abasizo uJesu akubona laba kuphela abasizakala endleleni uJesu ahlangana njengobhathimewu. Abanye kwabiza ukuthi abamlandele. Ezibemlandela uJesu la yakhona ebese phenduka uJesu abaphulukisa. And asizwa ngabo ngeinto eziningi esikuzwa kuthiwa bamlandela. Baba Zulu ikuphi lento oyishoyo na? Mawufunda uMateyu chapter 12 verse number 15. But when Jesus knew it, he withdrew from there, and a great multitude followed him and healed them all. Matthew 12 verse 15. Kusho la uJesu babefuna ukumbamba. Babefuna ukuplot and lapho uJesu wayeqeda ukuphulukisa umuntu owayefa uhlangothi. So umuntu ohlangothi wamphulukisa wasizakala. So uma eqeda lapho abaFarisi nababhali bathukuthela ngoba wayephulukisa umuntu ngesabatha bathi sombamba somthola. uJesu weza ukuthi bayamfuna bafuna ukumbulala ngoba kwangakabi isikhathi sakhe. Lithi iBhayibheli he withdrew from that place wasuka kulowo ndawo. So lithi iBhayibheli and they followed him, the multitude they followed Jesus. As they were following Jesus, kwaba khona a point and a moment in their lives lapho khona uJesu aphendukela kubona. Lithi iBhayibheli wabaphulukisa bonke kodwa beqale ngokulandela. Sometimes ezinye izinto azizokwenzeka immediately in your life. Ezinye zizobiza ukuthi enze njani? Landela. As ulandela uNkulunkulu at meet your need. Nikhona nibazalwane. Matthew 19 verse number 2 usho njalo futhi. Uthi and a large crowd followed him and he healed them. Benze njani? Bamlandela. So enye izindlela zokureceive usizo uNkulunkulu, follow him.
Noma engakasimethi isidingo sakho, kodwa follow him because sewumtholile onamandla ukumethi isidingo sakho. Ungasho ukuthi ngoba ngiphulukiswa ngemvuselelweni, I can't follow God. Ngoba kwenzeka ukuthi I can't follow God. Ngathandazela kwathiwa umsebenzi ngizowuthola, ngangawuthola. Zonke lezo zinto. Follow him because as you follow him, he will respond to your faith and be able to meet you at the point of your need. Mani khona ithani amen. My last point. Obey his word and believe his word. Obey his word and believe his word. uNkulunkulu uthumela izwi lakhe. Ngezwi lakhe kukhona ukuphila. Ezwini lakhe khona amandla. Ezwini lakhe khona impendulo zesimo odlula kusona. Nikhona nibazalwane. Ingakho lithi izwi lenkosi, you shall know the truth and the truth will set you free. Nikhona nibazalwane. uNkulunkulu izwi lakhe uyalivela uyisha. Ulilinganise ngokuthi izwi lakhe lifana nomlilo. Walilinganisa izwi lakhe wathi lifana nokhanya. Wathi izwi lakhe lifana nesibane. Wathi izwi lakhe lifana nesando esiqhephula amadwala. Wathi izwi lakhe libukhali njengenkemba esika nhlangothi zombili. Nikhona inibazalwane. Yeah. So uNkulunkulu izwi lakhe linamandla. Kwesinye isikhathi uzothi ufuna usizo uNkulunkulu athumele izwi lakhe. Meke walikholwa izwi lakhe liyakusebenzela. Uma uzwa izwi lakhe, izwi laNkulunkulu meke walikholwa linamandla ukuthi lizala ama results azokwenza impilo yakho iye into the next level. Sukume sime ngenyawo. Tshela umakhelwane uthi makhelwane, you can receive help from God. Yabona la izwi laNkulunkulu elishunyelwa khona. Amandla kaNkulunkulu asuke khona. Noma kuthiwa wezwa, kodwa izwi laNkulunkulu lama namandla lokushintsha isimo sakho. Nikhona abazalwane. Can I see the hands abantu namhlanje? Abathi inkosi ngiyakholwa kuwe. Bathi inkosi ngiyakholwa izwi lakho. Asivala amehlo, ngifuna ukuthandazana labo bantu namhlanje. Abathi inkosi, I need help from you. I am coming to you. The first step to receive help from God is to accept Jesus Christ. To come to Christ because he is the way and the truth and the life. Mawukhona uthi Baba Zulu, I need help from God. I need Jesus in my life. Cela uphakamise isandla sakho kakhulu. Ufuna ukuthandaza nawe. Ufuna ukuthandaza kunye nawe. Ufuna ukuthandaza kunye nawe. Ufuna ukuthandaza kunye nawe namhlanje. Phakamisa isandla sakho kakhulu. Ungasabi. Cela ama-asha nibalekelele beze ngaphambili. Wozani ngaphambili sothandaza kunye nani. Wozani ngaphambili sothandaza kunye nani. Ningasabi. Wozani ngaphambili sothandaza kunye nani. May the Lord richly bless you. Again, chaya izandla naba abantu besindiswa. Again, chaya izandla. Ushers help them. Ushers help them to stand here in the front. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And chaya izandla, and chaya izandla, and chaya izandla. And chaya izandla. Be now my Savior, I come to you. Bless me now, oh, bless me now, my Savior. I come to you. Oh, bless me now, oh, bless me now, my Savior. Bless me now, oh, bless me now, bless me now, I come to, oh, touch me now, oh,
Savior, I come to you. Ngicela niphakamisa izandla zenu. Nisho lo mthandazo emva kwami. Nithi Baba wethu osezulwini. Siyabonga namhlanje ngokuthola ithuba lokuzwa izwi lakho phambi kwalabantu naphambi kwezulu. Siyamamukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yethu. Siyavuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi. Siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile. Ngakho ke namhlanje siyamukela ukuthethelelwa kwezono zethu nokwesulwa kwamacala ethu. Siyenziwa izidalwa ezintsha. Sithi konke okudala kuyadlula kodwa kuvela okusha. In Jesus name, amen. Asishale uNkulunkulu izandla. Shale uNkulunkulu izandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. We are giving you all the praise and we are giving you all the glory and we are giving you all the honor. In the mighty precious name of the Lord Jesus Christ. Ngalaba baba respondile to this great invitation. Yokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi manje naphakade. Amen.